Singamnikeza uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Oh, hallelujah. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Aibo, hallelujah. Thank you, Jesus. Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba, obhuti, omama, insizwa, intombi, abantu abasha egameni lenkosi yethu uJesu. Ngayishaya ihlombe elikhulu bazalwane. Thank you, Jesus. Akuchawule nje umakhaleni wakho, umbambe ngesandla. Thank you, Jesus. Bambe nje umakhaleni wakho ngesandla kanjalo. Mas ubaba uyabuza ukuthi abese ngithini. Ubaba usambambele kanjalo ngesandla bese nje uncoma noma yini nje uyibonayo. Ucome nje lento enhle uyibonayo kuyena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Umukhulu simakade. Jesus. Umukhulu Yes, Jesus. Thank you, Jesus. umukhulu simakade. Umukhulu Umukhulu simakade. umukhulu simakade. Umukhulu Umukhulu simakade. umukhulu simakade. Umukhulu simakade. Yebo umukhulu. Umukhulu simakade. Simakade. Umukhulu simakade. Umukhulu simakade. Umukhulu simakade.
Thank you, Jesus. Umukhulu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Spirit of God. Just open your mouth and pray in the name of Jesus. Open your mouth and pray in the mighty name of Jesus. Oh, my yet, Nkulunkulu wethongoye. Bayethe Nkulunkulu amuhle suluyi. Bayethe wena khothangelwa izingelosi. Bayethe wena dumiswa ngamakhala kwina masara. Tuphakame suluyi. Bayethe Nkosi. Bayethe phakathi kwaphela. Bayethe Nkulunkulu wesulu. Siyakhalisa Nkulunkulu wethu. Thola baba nangisi lakho. Egama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you. Father, we give you all the glory. In Jesus' name. Shall we put it in your Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Singaphinde uNkulunkulu simphisa ngekho. Thank you, Jesus. Singahlala phansi bazamleka egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. When you switch languages, you're like, oh, that's how I'm also supposed to say it. Amen. Hallelujah. So, angifuni ukuyicisha ngasibani lelothu. I do not want to miss out on that opportunity. Amen. Amen. Yafisa sivule amabhayibheli ethu sivule incwadi kaJohane. Let's open our Bibles to John. Bangena kaJohane. John 1 John 1, verse 1. verse 1. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Incwadi ekaJohane, chapter number 1, verse 1. Ifundeka kanje. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Yes. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo
uNkulunkulu konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke akuvelileyo. Amen. Jesus. Hambe nje kanjalo ungahlala phansi just a few minutes. Ngizofuna nje bazange sibheke nanti ivesi. Please let's look at this verse La iBhayibheli ikhuluma ngolizwi. where the Bible speaks of the word. uJohane ukhuluma ngolizwi. This is John who's speaking about the word. Ubani ulizwi? Who is the word? Ulizwi uNkulunkulu. The word is God. Nikhona bazalwane? Are you here, brethren? iBhayibheli likhuluma ngolizwi. The Bible speaks about the word. Ulizwi lo esidingayo. The word in whom we need. Ulizwi nguNkulunkulu. The word is God. Ulizwi nguThixo. The word is Lord. iBhayibheli likhuluma ngolizwi. The Bible speaks about the word. Lithi iBhayibheli ekuqaleni The Bible says in the beginning, ulizwi the word wayekhona. was present. Ngaphandle kwakhe Without him, akuvelanga lutho. nothing was made. Amen. Amen. La ulizwi esikhuluma ngaye. The word we are speaking of, Ngifuna ukuthinta indaba mase bazalwane ngiyathandaza. I'd like to touch on something and then we pray. Uma iBhayibheli likhuluma ngolizwi, When the Bible speaks about the word, ngifikelwa into yokuthi bazalwane uma ngabe sinolizwi, I come to a revelation that if we have the word, because lithi iBhayibheli because the Bible says, lencwadi yomthetho the Bible of the law, mayingasuki kini. it must not be removed from you. Lencwadi yomthetho The book of the law, asidlinze ngayo we should meditate on it ubusuku nemini. day and night. Incwadi yomthetho, The book of the law, izwi likaNkulunkulu the word of God, asidlinze ngalo we should meditate on it ubusuku nemini. night and day. Uma ngabe sidlinza ngezwi, When we meditate on the word, akwenzeki sidlinza it ngezwi cannot be that we meditate umoya ongcwele that the Holy Spirit angabi bikho. doesn't become present. Lithi iBhayibheli encwadini kaGenesis, In Genesis, the Bible says, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma izwi God spoke the word. encwadini In the kaGenesis. book of Genesis, uNkulunkulu wakhuluma izwi, God spoke the word. umoya The kaNkulunkulu Spirit of God wehla wenyuka hovered phezu komhlaba. over the world. uNkulunkulu wakhuluma izwi, God spoke a word. umoya ongcwele, The Holy Spirit, umoya the kaNkulunkulu Spirit of God, wehla wenyuka hovered above phezu the kwamanzi. earth and water. Ngamanye In amakhama other words, ulizwi the word uyamdonsa pulls, umoya ongcwele. attracts the Holy Spirit. Asikwazi ukuba We nolizwi can't have the word singenayo umoya without ongcwele. the Holy Spirit. Asikwazi ukuba nomoya You can't ongcwele have the Holy Spirit singenalo and izwi. not have the word. Awukwazi ukuba You nokukodwa. can't have the anointing. Umoya The ongcwele Holy Spirit usebenzisana is working with nefaith nanezwi. faith and the word. Asikwazi ukuthi sibe nolizwi We cannot have the word kodwa umoya singenawo. but not have the Spirit. Lencwadi yomthetho The book of the law, lithi the iBhayibheli Bible says, asidlinze ngayo we should meditate on it ubusuku nemini. night and day. Ngamanye In other amakhama words, uma ngabe sidlinza when we meditate ngezwi on the likaNkulunkulu, word of God, ulizwi the word uyaphila is life ngaphakathi kithi. within us. Yes, Lord. Bazalwane, Brethren, yonke into ebhalwe la everything written here, uma ngabe sifunda kahle if we read carefully sidlinza ngezwi, and meditate on the word, lithi the iBhayibheli Bible says uJesu Kristu Jesus Christ uyingonyama is the lion yomndeni of wakwaJuda. the tribe of Judah. uJesu Kristu Jesus Christ uyingonyama is the lion yomndeni of the wakwaJuda. tribe of Judah. Bazalwane, Brethren, nathi ngaphakathi kithi within us, uma ngabe sidlinza if ngezwi, we meditate on the word, umoya the wengonyama spirit of the lion uyakwazi ukuqubuka ngaphakathi can kithi. come up with Noma us. ngaba madimoni Even if the demons aphambi kwethu, are standing before us, kodwa uma sidlinza but we ngezwi, meditate on the lo word, moya wengonyama the spirit of the lion uyakwazi ukuqubuka kithi. is able to come from us. Akuthinta umakhelwane Touch your wakho neighbor. uthi makhe Say, neighbor, hlinza ngezwi. meditate on the word.
siyadinga izwi We likaNkulunkulu, need the word of God. siyadinga ukuhlinza ngezwi, We need to meditate on the word of siyamdinga God. umoya ongcwele. We need the Holy Spirit. Bazalwane, Brethren, asikho isidingo there's no need sokuthi sime la to stand before you sithi ehla moya and ongcwele, say, descend, Holy kodwa Spirit. masinezwi But when we have the word, umoya ongcwele automatically automatically the Holy Spirit uyasifikela arrives on his ngoba own. lithi For the iBhayibheli Bible says, uNkulunkulu God wakhuluma izwi, spoke the word. umoya wakhe His Spirit wehla wenyuka, covered. umoya ongcwele The Holy Spirit awubizwa is not called, kodwa uyayisela but he arrives ngoba on his own. udonswa yizwi. For he is the word. Izwi nomoya ongcwele The kuyafana noma yibuthe, is the same. ufana noma yibuthe nensimbi, because uma uthatha insimbi When you take steel noma uthatha u5 rand or ishumi or take 5 uthatha rands uma yibuthe and a mawusondeza when you bring it to the magnet, asikho isidingo there's no need sokuthi uzufike emalini uyithini, to touch that money. kodwa uthi useza noma But yibuthe as you are getting imali closer, iyasuka phansi the money then ithi hovers up ncamatha and sticks on the phezu magnet. kwamayibuthe. On the magnet. Kunjalo It's bazalwane, the same, brethren. izwi The likaNkulunkulu, word of God, izwi the likaThixo word of the Lord liyakwazi ukumdonsa is able umoya to ongcwele. attract the Holy Spirit. Awukwazi ukusitshela You cannot tell us ukuthi wena unomoya ongcwele that you have the Holy kodwa Spirit, izwi ungenalo. but you don't have the word. Awukwazi ukuthi unomoya You ongcwele can't have the Holy kodwa Spirit, izwi lingekho. but without the word, it Kuyahambisana, goes together. akwehlukani. It doesn't go apart. Bazalwane, Brethren, sihamba ngomoya. we walk with the Spirit. Uzoyilwa kanjani impi How will you fight the war yakwamoya of the Spirit ungenalo izwi? without the word? Ngoba siyadinga So izwi. we need the word. Yes, Jesus. Bazalwane, Brethren, masifunda izwi when we read the word, siyabona ukuthi we do see yonke into esibhekene that nayo everything we are facing eyakwamoya. is in the Spirit. That is why ngithi bazalwane, That's why it says siyamdinga umoya we ongcwele, need the Holy Spirit. kodwa ukuze sithole umoya For ongcwele us to receive the sidinga Holy Spirit, izwi. we need the word. Lithi The iBhayibheli Bible says lempi this war esibhekene nayo that we are facing, akusiyimpi it's not just any war yenyama of negazi, flesh and blood. kodwa lempi esibhekene But nayo the war we are facing impi is yakwamoya. a war in the spirit. Yabazalwane, Brethren, siyadinga we izwi need the word. ngoba masigcwele izwi ngaphakathi Filled kwethu with the word inside us. sigcwele umoya ongcwele. Filled with the Holy Spirit. Masigcwele umoya ongcwele, Filled with the Holy Spirit. umoya wengonyama Spirit of the lion uyavuka kithi. can arise. Ume ngeenyawo Stand on their umoya feet. wengonyama. And the spirit of the lion, Masifunda when we izwi read the word, uyaqubuka kithi, is able to noma arise. ngabe In ngamathakathi, other words, noma ngabe witches, ngamadimoni, even if it's noma demons, ngabe abaloyi even if it's wizards, abavala into that zakho, close your things. kodwa khona But isikhathi there comes a time lakuvuka khona umoya where the wengonyama spirit of the lion uthi arises. now it's enough, Says, oh, said, ngiyafohla la, I am breaking through here. ngiyangena I la, am entering there. bevalile They amathakathi, close the witches kodwa there. umoya wengonyama Spirit of the lion uyaqubuka. arises. Mele wavuka And lo moya wengonyama kithi, when the spirit of the lion arises, amadimoni awakwazi the demons cannot ukuma phambi kwethu. stand before us. Siyalidinga izwi nomoya ongcwele. We need the word and the Holy Spirit. Mighty Jesus. May we finish, my sister? Then we pray. Mighty Jesus. Eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena loyo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya bumnyameni. Kepha bumnyama abukwamukela
kwavela umuntu athunyiwe nguNkulunkulu. Yes. Igama lakhe nguJohane. Yes. Lowo wezela ukufakaza ukuba afakaze ngokukhanya. Yes. Ukuze bonke bakholwe ngaye. Yes. Yena wayengesikho ukukhanya. Yes. Kepha wayengofakaza ngokukhanya. Yes. Kwakungukukhanya oqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu okwasekuza ezweni. Wayikhona ezweni, izwe lavela ngaye, kepha izwe alimamukelanga. Yes. Jesus. Yes. Wenza kokwakhe, abakhe abamamukelanga, kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Siyabonga. Hey, kodwa Nkosi yami bazalwane. Lithi iBhayibheli kepha bonke The Bible says, abamamukelayo as many as those who wabanikeza amandla. He gave them power. Bazalwane ngifuna sibheke amazwi ezwi. Let's look at the words of the word. Ngifuna futhi sibheke amandla ezwi Then the likaNkulunkulu. power of the word of God. Bazalwane izwi likaNkulunkulu linamandla. The word of God is powerful. brethren. uJohane uyakhuluma la. John is speaking here. uJohane mayisekhuluma nabakhuluma nabo. When John is speaking to whom he's speaking to, Lithi the iBhayibheli Bible says, uJohane useyabona John then could see ukuthi laba lento engiyikhuluma ba that they understand. don't understand what I'm saying. Wayishintsha uJohane. He then changed the story. Usethi uJohane John then said, kahle kahle lengikhuluma in ngaye actual fact, what I'm speaking of, wayekhona. he was there. Wayekhona He ekuqaleni. was there in the beginning. Wabakhona. He was also there. Namethu sakhona. And he's even here now. Ngamanye In amagama other words, uJohane John uthinta indaba yaGenesis. is touching on the book Ngoba of lithi Genesis. iBhayibheli in the book of Genesis. In the book of Genesis, the Bible says, Lithi iBhayibeli the Bible says, ekuqaleni in the beginning, uNkulunkulu God wadala created amazulu, the heavens wadala umhlaba and the earth ngezwi. with the word. Kodwa bazana siyalidinga izwi We need the likaNkulunkulu. word, brethren. Bazalwane Brethren, siyamdinga umoya. we need the spirit. Siyalidinga We izwi. need the word. Akwazi We ukuhlukana cannot be izwi separated. nomoya. The spirit and the word. Uyabona mawuza la When you come here to church, ugcwele izwi. filled with the word. Akodwa Nkosi yami bazalwane Brethren, kahle in actual kahle fact, uma siza la when we come here, asize we sigcwele come not filled izwi with likaNkulunkulu. the Asize lapha sigcwele izwi must likaNkulunkulu. come filled with the word of Ngoba God. bazalwane Brethren, izwi the likaNkulunkulu word of God lidonsa umoya ongcwele. attracts the Holy Spirit. Uma sifika lapha When we come into His presence, kuzoshukela izwi and the likaNkulunkulu. word will be preached, Kushuke Yesu abantu preached upon people abagcwele umoya who ongcwele. are filled with the Holy Spirit. Maye kumnandi It is so wonderful ukushumayela to preach phakathi kwabantu amongst brethren abagcwele that umoya are filled with the Spirit kaNkulunkulu. of God. Maye Oh, kumnandi it's wonderful ukweshumayela to preach phezu kwabantu over people abagcwele izwi. that are filled with the word. Mighty Jesus. Kodwa Nkosi yami bazalwane siyalidinga izwi We need the likaNkulunkulu. word of God. Siyawudinga umoya We need kaNkulunkulu. the Spirit of God. Siyawudinga umoya We ongcwele. need the Holy Akuthi Spirit. into seduze Touch your kwakho neighbor. uthi siyamdinga Say we umoya. need the Spirit. Bazalwane Brethren, basiza lapha when we come to church, asiphume kulomqondo let's come out of the yokuthi mindset sizosonta that nje. we are just fellowship. Kodwa masiza But when lapha we come into the house of asize God, sigcwele let's come filled umoya kaNkulunkulu. the Spirit of God. Thina sisayi ngokuthi siyosonta nje. Just to decide if we're going to Bazalwane Brethren, asiphumene ekuthanini let's come out of the mindset that siyasonta. we are just fellowship. Bazalwane Brethren, ake sime let's be sigcwele izwi, brethren filled sigcwele with the amandla word and kamoya power of the ongcwele. Holy Spirit. Yabona bakhona amandla kamoya ongcwele. Yeah, there's power of the Holy Spirit. Uyezwa nje You can feel it. uzwa ngisho umoya You can just feel in the ukuthi Spirit. labantu engiphambi kwabo The people I'm standing before, bakhubekile. are- Kodwa ngiyathanda mina but I like it. bantu basemhlathuse Brethren of Mshatuse, ligcwele we umoya. are filled with the Spirit. Bantu basemhlathuse Brethren of Mshatuse, ligcwele you umoya. are filled with the Spirit. Uyakwazi ukwenza You umuntu are able to make a man athemile la that as he stands on the ezwa altar amandla can feel the ezwa power, uqobo feel the anointing,
abantu basemhlathuze Brethren of Mhlathuze, babheka njalo carry on. baphendula Hold njalo on like that. akhona amandla There is kaThixo power here. ukhona umoya The Holy ogcwele Spirit is ligcwele present. izwi la Filled with the word. bazalwane Brethren, asibapheni let's kanjalo hold on. siyadinga izwi Let's do that. We need the word. siyadinga umoya We ogcwele need the Holy Spirit. bazalwane Brethren, basifunda izwi when we read the word, noma umoya ogcwele akhona even if the Holy Spirit is kodwa present, ngikuthandayo what I love ukuba khona kona zinto zombili that with the presence of these two things, kwehlisa even the presence of God it is able to attract the presence ibe of God khona la to be present among us. yabazalwane Brethren, ngiyakwazi you ukwenza are able kule ndawo in that place. ikhona ipresent There is kaNkulunkulu the presence of God. uyazi ngiyasukuma nje As I stand ngiyakhona estage and come up to the stage, ngiyezwa I can hear. ngoba ngena And emnyango when I enter the door, I ngiyezwa can feel ukuthi that kunepresent there is la God. kaNkulunkulu KukaNkulunkulu. Yes, Lord. akuthi into seduze kwakho Touch your neighbor. uthi asibambe Let's hold. uthi asibambe eswini Let's hold it. in asibambe eswini Let's hold on like this. bazalwane Brethren, bazalwane leli izwi leli words. izwi The likaNkulunkulu word of God. liyimagnet Oh, my leli goodness. izwi The likaNkulunkulu word of God. liyimagnet It is a magnet. akekho umuntu ongakwazi ukusitshela ukuthi There's no one who can tell us unomoya ogcwele that they have the Holy Spirit, kodwa izwi alikho but they lack the word. awukwazi ukusitshela ukuthi unezwi You can't tell us you have the kodwa word, umoya ogcwele singamboni but we cannot see the Holy ngoba Spirit. umoya For ogcwele the Holy Spirit uyakwazi ukukhava umuntu is able to cover a person. umoya The kaNkulunkulu Spirit of God. uyezwa nje You can just feel it. ngisho ufika Even when you arrive. yabona bazalwane See, brethren, umuntu onomoya a ogcwele person filled with the and umuntu Spirit onezwi and a person with the uthi word. uma ufika nje When you arrive, uyabona uma kufika umuntu onezwi a person with the word when they uthi arrive, uyambona umuntu onomoya you ogcwele can see a person filled with nomuntu the onezwi and a person with the word. ubona ngisho umbingelela You can see them when you uthi greet uma them, umbamba ngesandla when you hold their hand. uzwe something You can feel ukuthi that kunomoya la there's a lendoda spirit. inomoya kaNkulunkulu He's filled with the Spirit of God. bazalwane Brethren, asibe njalo let us be like that. asigcwana amandla Let's be filled with the power kamoya ogcwele of the Holy Spirit. bazalwane Brethren, asikho isidingo there's no need sekuthi nje uzulalele kahle to listen carefully. ukuthi makuthandazwa But when they pray, oh ngiyabezwa I can hear them. bathi riba satha kwenze njani What's happening? kodwa uma unezi nomoya ogcwele When you have the word, na of God, uyezwa you can also feel it. Nawuthandaza. And when you pray kwabe ugcwele ngaphakathi kwakho and you who's filled with ugcwele it, izwi you likaNkulunkulu are filled with the word of babona God. ngawe nje They see with you kade khulekwe kumnandi bathi bayezwa naseteksini and they can hear the bathi text. bayezwa abantwana bakudrayive emgaqweni They can hear when you're driving on the road. bakuzuthi riba satha riba satha Oh, bazalwane Friends, asigcwaleni umoya let us be nezwi filled with the Holy Spirit and the word. bazalwane Brethren, uNkulunkulu God wasinikeza igunya gave us authority wasinikeza amandla and power. lithi ibhayibheli The Bible says lapha ensimini yase-Eden in the Garden of Eden, uNkulunkulu umuntu wayemnikile God had given man igunya lonke all the authority. that is why athi uNkulunkulu That's why God said, uthi uNkulunkulu ku-Adam God said unto Adam, Adam Adam, la kule nsimbi in yase-Eden this Garden of Eden, tshala plant, and u-Adam and Adam akathathi igeja take the ukuze hoe alime la to be able to but plant. ukhuluma izwi But God spoke the word kube khona isithelo for them to akhuluma be izwi He must speak the kube word khona iklabishi that they might be akhuluma izwi cabbage. Speak kube the khona word ama-aphula for them to be apples. bazalwane Brethren, igunya besinalo the authority we have, negunya sinalo the authority we are Kahle, given, kahle. in actual fact, thina singenakho what we don't have, siyakubiza we ngezwi call it by its name. yabazalwane Brethren, ake siphindeleni bazalwane ake sibuyele let's go back kwigunya to lethu our authority, lobisa izinto to ey'ngekho call things that are
not kodwa there. zibe khona. And they become there. Bazalwane, Brethren, uJesu Jesus uphuma emzini waseBhethani left the house of Bethany. kade efundisa ubusuku bonke. He was teaching the whole night, Uhamba nabafundi bakhe. going with his disciples. Ekuseni bayahamba. In the morning they're walking. uJesu ulambile. Jesus is hungry. Bayihamba uJesu. As he's walking, Abona isihlahla. he sees a tree, Isihlahla somkhiwa. a fig tree. Lithi iBhayibheli The Bible uJesu says Jesus wayilambile. was very hungry. Lithi The iBhayibheli Bible says, wathi kubafundi bakhe said to his disciples, ake nisale lapha. stay here. Ngisayobheka I'm going to search ukuthi yini engingayithola or what I can phezu find kwesihlahla somkhiwa. on this fig tree. Lithi iBhayibheli asondele uJesu. Jesus then went closer. Asibheke He isihlahla looked at the tree, kodwa angatholi lutho. found nothing, Akafumananga lutho. found nothing. Ayingayithola idle. He didn't find any food he could eat. Bathi lithi The iBhayibheli Bible says, uJesu Jesus, uJesu Jesus, uJesu Jesus wayesekhuluma then namazwi spoke these words. wathi wena Said, you hlahla tree, or wena mkhiwane you fig tree, no kungaphinde kudle muntu la one kuwena. will ever eat from you again. Lithi The iBhayibheli Bible says, ababafundi his bakhe disciples bakuzwa lokho heard the words bahamba. and left. Lithi iBhayibheli The Bible then mabefika says, when they came emzaneni ongenzansi to the city at the bottom, bafika balala khona. they slept there. Kusasa ekuseni And the following morning, kwaphinde kwasa it was then besondlula they were going to pass by ngakuleyo ndawo. the same area, Jesu abekhuluma kuyizolo. the one that Jesus came from yesterday. Akodwa ngosambazalwa uJesu Jesus waphinde wahamba nabafundi bakhe. then went along with his Ngifuna disciples. ukubheka amandla I ezwi wanted you to see the ukuthi power of the thina kahle words, kahle siyakhuluma. that the power that we speak. Lithi iBhayibheli uPetro The Bible says Peter, uma yebheka when he looked isihlahla uJesu at the tree in which akhulume Jesus kusona izolo. spoke unto yesterday, Lithi iBhayibheli makasibheka when he looked unto it, sesomile it was dry. sesidry kusukela It was emthanjeni withered from the roots, lasuka khona from where it comes from, namaqabunga aso and its leaves nawasesomile they were dry. kwayisona nje isihlahla Even the tree itself kwangathi isihlahla esafa kudala. looked like a tree that died Ngenxa a long time yezwi. ago. Because of the word. Bazalwane Brethren, ake ningivumele allow me ke ngimemezele lapha to declare emhlathuze emhlathuze, noma ngabe yini no matter what obhekene nayo you are namhlanje facing today, noma ngabe no yini matter what obhekene nayo you are ekhaya. facing at home, Bazalwane brethren, sizothumela we izwi are sending the word. kodwa kusasa ekuseni But tomorrow morning, kodwa kusasa ekuseni but tomorrow morning, kodwa kusasa ekuseni but tomorrow morning, kodwa kusasa ekuseni but tomorrow noma morning, ngabe imithi yabathakathi even if it's a chance of the kodwa witches, kusasa ekuseni but tomorrow morning, kuyawuphahla imbiza zabathakathi. all the calamities, Kusasa ekuseni tomorrow morning, kuyasindumba zabathakathi. Kusasa ekuseni tomorrow morning, kuyosha imithi. the Kusasa ekuseni tomorrow morning, izinto zabathakathi the things of the witches neyibambe iy'nto zakho that have closed your things sizosa shall burn, sizosa shall burn, sizosa shall burn, Hey! they shall sizosa burn, sizosa they shall burn kusukela emthanjeni from the roots layibambelele that is khona. holding on with. Bazalwane Brethren, angikhathaleli I do not care, noma ngabe izinto ey'ndala even if it's old things, noma ngabe ikhesi endala be an old grandfather yasemndenini. from your family. Namhlanje ngiyathandaza Today I pray, every curse, yonke inqalekiso, every generation curses zonke inqalekiso mzukulwane, namhlanje ngegama likaJesu today in the name of Jesus, ngithumela amandlezwi ngithumela amandlezwi send the power of the word, ngithumela I amandlezwi send the power of the ngithumela word, amazwezi I send the power of ngithumela the word, amandlezwi the power of the word I send azisho into to zabathakathi burn the things of the azisho witches, emthanjeni let them burn from their roots, layivela khona from where they come from, amandlezwi the power of the word, kusasa ekuseni tomorrow morning, akuthi into seduze touch kwakho your neighbor, uthi kusasa ekuseni say tomorrow morning, uthi kusasa ekuseni tomorrow morning, ngiyakhululeka I am getting free, ngiyakhululeka I am being set kusasa free, ekuseni tomorrow morning, I ngiyakhululeka am being set free.
free. Sasekuseni. Tomorrow morning. Yabazalwane. Brethren, Angazi noma I niyangizwa. don't know if you hear me. Ngithi kusasekuseni. Say tomorrow morning. Akuphakame njengomuntu. Arise as a person. Akuphakame njengomuntu. Arise just as a person. Othi Who kusasekuseni. says tomorrow? Yabazalwane. Brethren, Get ready. Lungela. Ngoba kusasekuseni. Tomorrow morning. Siyafohla. We are breaking through. Siyafohla ey'ntweni We are zabathakathi. breaking through the things of the Akuthi witches. kusasekuseni. Tomorrow morning. Kusasekuseni. Tomorrow morning. Sizongena. We are entering. By power. Commander. By force. By force. Yay! Yes. Bazalwane. Brethren, Ake sithandiswe kwabantu. let's do as people Abathi who kusasekuseni. are saying that tomorrow morning. Akubambi imkhono. Hold us deep. Akubambi imkhono. Hold Uyimisele. Njengomuntu othi kusasekuseni. that tomorrow morning. Njengomuntu othi kusasekuseni. The person who says tomorrow morning. Bazalwane. Brethren, Ngifuna abantu. I want brethren. Waza nge. Ngifuna abantu I bazalwane. want people, brethren, Abathi who kusasekuseni. say tomorrow morning. Hayi bazalwane. Brethren, Get ready. Lungela. Get ready. Lungela. Get ready. Lungela. Feed imkhono. Hold your knees. Ngoba siyanwa. Because we are entering war. Siyanwa. We are entering battle. Kusasekuseni. Tomorrow morning. Kusasekuseni. Tomorrow morning. Hey! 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 Bazalwane. Brethren. Bazalwane. Brethren. Hayi kodwa ngosamandwe. Ngithi mina I kusasekuseni. say tomorrow morning. Siyahlopha. We are breaking Phezu through kwemithi yabathakathi. over the tops of the witches. Siyongena. We are entering Abathakathi bevalile. where they are closed. Kodwa kusasekuseni. Tomorrow morning. Kuzophahlala. We are breaking open Iy'godlo zabathakathi. the altars of the Laba witches bakuvalele. that have closed your things. Uyabona laba bavala iy'nto See those zakho. who closed your things. Bayezwa They manje. are hearing now. Ukuthi kukhona into There is eyenzakalayo. something happening. Ngibona I abathakathi. see the witches. Bayezwa. They can feel it. Bathi sayekela iy'nto So zakho. we are leaving their things. Bathi sayeka iy'nto zakho. We are leaving your things. Bathi sayekela iy'nto zakho. We are leaving your things. Bazalwane. Brethren. Bazalwane. Brethren. Yenza njalo. Doing that Njengoba benza abathakathi. as the witches have Nabo done. baviva. Ngesikhathi bayofanela wena. They were rejoicing when they were Nami closing for ngifuna you. senze I njalo. want us to rejoice. Akuthi ngiyahlopha, ngiyafohla, Say, I'm ngiyafohla. breaking through, I'm breaking through. Akuthi ngiyafohla, ngiyafohla. Breaking through, I'm breaking through. Ngiyafohla, ngiyafohla, I'm ngiyafohla. breaking through, I'm breaking through. Ngiyafohla, ngiyafohla, I'm ngiyafohla. breaking through, I'm breaking through. Ngiyafohla, ngiyafohla, I'm ngiyafohla. breaking through, I'm breaking through. Bazalwane. Brethren, Lelizwi. this word, Lelizwi. this word, Bazalwane. brethren, Akusiyi shotgun. it's not just a shotgun. Kanti It's i-AK-47. an AK-47. Bazalwane. Brethren, Kahle in kahle. actual fact, the Abathakathi. witches Babamba ama-shotgun. have the shotgun And bayibambe kanje. and they're holding it like Kodwa this. thina. But we, Kusasekuseni. tomorrow morning, Siyongena. we are entering Laba with AK-47. AK-47 Sizosha. and they will buy Sizobamba and will i-AK-47. hold the AK-47. Sitiratatatata. Yes, Sitirapapa. Izinto zamathakathi The things bazalwane. of the witches, brethren. We will Sizozinqoba. overcome them. Kodwa Tomorrow kusasekuseni. morning. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Akuthi siyafohla, siyafohla. We are breaking through, we are breaking Akuthi siyafohla. through. Say we are breaking through, we are breaking Siyafohla bevalile. We are breaking through when they Siyangena. close. We are entering. Siyangena by power. We are entering Amanda. Siyangena by force. We are entering by force. Abazalwane. Brethren, Akunandaba it doesn't matter ukuthi bahambele kuphi. where they have gone. Noma ngabe bahambele enyangeni. Even if they went to a witch Eyangena ngaphansi kolwandle. who went under the ocean. Yangena phansi kwesiziba. It Akunandaba. doesn't matter. Kodwa But namhlanje today, sibhekene nabathakathi. we are faced against witches. Sibhekene nabathakathi. We are faced against witches Babambile ama-shotgun. that are holding the shotgun. Kodwa sisi But we ne-shotgun. don't come with Siza shotguns. We come with ne-AK-47 an AK-47 yasezulwini. from the heavens. Bazalwane. Brethren, Lembe esibhekene the nayo. war we are facing Akusimpi is not just a war yenyama of negazi. flesh and blood, Kodwa nempi but this war eyakwamoya. is from the Spirit. Siyawuhlasela umkhakha. We are attacking the spiritual realm. Siyawuhlasela umkhakha emini. We are attacking the Siyawuhlasela umkhakha spiritual realm. emini. Bazalwane. Brethren,
izinto The zabathakathi things of the witches are going to sizosa. burn. Yes, Lord. Akuthi into seduze kwakho Touch your neighbor. uthi kusasa ekuseni Say tomorrow morning, kukhona ngoba ngikhuluma nje as I'm speaking, bayayizwa lento they engiyishoyo can feel what I am kukhona saying. ngoba ngikhuluma nje As I am speaking, bayezwa they can feel it. ukuthi khona into eyenzakalayo That something is happening. kukhona okwenzakalayo Something is happening. kukhona okwenzakalayo There is something kukhona happening. okwenzakalayo Something is happening. kukhona There okwenzakalayo is something happening. abanye bayezwa Others can feel it. ukuthi kunomthwalo That there is a weight osukayo that is being removed. abanye next week Sunday Next week Sunday, other brethren bazobe bemi la will stand on this altar bethula ubufakazi and testify. ngoba ngithi kusasa For I ekuseni say tomorrow morning, kusasa ekuseni tomorrow morning, kusasa ekuseni tomorrow morning, kuzokwenzeka it will happen. kuzokwenzeka It shall happen. bazalwane Brethren, ngithi kusasa I ekuseni say tomorrow morning, lithi the ibhayibheli Bible says ujesu Jesus uyafika kuphetho arrives to Peter kade doba ubusuku bonke after fishing the whole night. wafika ujesu ekuseni Jesus arrived in the morning. wathi thathani imkhumbi Said, take your boats iy'kephe zenu and your boats, liye ngasekujuleni go into the deep. ebazalwane Brethren, wafika ekuseni ujesu Jesus arrived in the morning. wafika ekuseni He arrived in the akuthina morning. seduze Touch kwakho your neighbor. abathakathi The witches bathi sebevalile said they've closed your things. abathakathi The wizards, bahambele ebusuku they went and came over your kodwa lives. But ekuseni in the morning, nonkulunkulu wethu angimazi our unjani God, I don't know how he is. unkulunkulu mina ngimazi How unjani is our God? ukwazi ukuthi abathakathi He's able to let the ukwazi witches ukuthi amadimoni asevale iy'nto zakho ubusuku bonke the whole night they've closed your things. kodwa kusasa But ekuseni in the morning, kusasa ekuseni in the morning, kusasa ekuseni tomorrow morning, sizobe siqhenya we will be izinto confident zethu zevuleka and prideful as things hey Brethren, bazalwane brethren, kusasa ekuseni tomorrow morning, I ngiyamemesela declare abanye na others present on Sunday next week with Sunderland alive. bazobe bemi They la will be standing right here, bethula ubufakazi testifying. ngoba kukhona izinto For there ezenzakalayo are things that are happening. njengoba ngimile la As I'm standing before you, ngikhuluma manje speak now. lapha But ekhaya at home, la usuka where you khona come from, ngisho emagcekeni uqobo I say even in your yard, izinto zabathakathi the things of the witches, noma ngabe babeyiphephethele no kini matter where they've blown kodwa the njengoba ngikhuluma But as I speak, ngoba ngikhuluma as manje I speak right now, kukhona kwenzakalayo something is happening. ngibona amazulu I see the heavens athumela ama-angels standing ezulu in kilos seven. kukhona into eyenzakalayo Something is happening. bazalwane Brethren, wake wathi umuntu lapha ensimini yase-eden the Garden of Eden ehlehlile wasuka kunkulunkulu stepped away from God waba nemithini emazulwini and had a meeting in the heavens for umuntu nje for just one person. bazalwane Brethren, kwake kwathi he once said, umuntu esukile eduze nonkulunkulu a person who has departed from God. unkulunkulu wathi ngizodunyisa ubani God said, who is going to worship wathi him? unkulunkulu uzongibuyisela kanjani umuntu How do I put man back in kwaba the position? nemithini emazulwini They had a meeting in the heavens for umuntu nje just for man. that is why lithi The ibhayibheli Bible then says, uthi unkulunkulu God othinta umuntu touches a man. kajehova Whoever touches the man of God kahlukanga nokuthi uthinta inhlamvu yesolanga is no different from one who is Yeah, touched by the bazalwane. God. Brethren, ngithuke yiloyo nkulunkulu I'm loyo sent by that God. ngithi kusasa I ekuseni say tomorrow morning. yebazalwane Brethren, uthi unkulunkulu angisomemesela God sent me to declare ukuthi inhlamvu yesolakhe that the apple of his eye seyithintakele has been touched. kudala belwa They've nawe all been fighting you. kudala bevala iy'nto For a zakho long time they've suppressed your kodwa uthi ujehova But God namhlanje says today, inhlamvu the yesolakhe apple of my eye has seyithintakele been touched. kuzokwenzeka It shall happen kusasa ekuseni tomorrow morning. by power by force Commander by force. sizogoba izinto zabathakathi The things of the witches shall bend. sizosha angoshayela igama likajesu izandla Clap hands for the Lord. elababoshatababaye likapaposata inamamamamamayondos
izibopho ziyagashuka I can feel all izibopho blood. I ziyagashuka can feel every bond breaking. izibopho I can ziyagashuka feel every bond breaking. izibopho I can ziyagashuka feel every knot breaking. izamandla ezulu I feel the power of the heavens. izamandla ezulu I feel the power of the heavens. izamandla I ezulu feel the power of the heavens. akhona la A presence here. yabazalwane Reverence. akhona namandla The power's presence. ngiyawezwa I khona can feel it as presence. ngiyawezwa I khona can feel it as presence. ngiyawezwa I namandla can feel the power. ngiyawabababosatha Yes, Lord. namababababosathe Yes, Jesus. akhona namandla The power's presence. amandosathabaya namamosete Yes, Lord. ilamando zekete nibahase bazalwane Reverence. lamandla ezulu The power of heaven. azokhulula into That zakho shall release your things. ngiyawezwa khona I feel it as kodwa presence. kusasa ekuseni Tomorrow morning. izinto zamathakazi The things of the witches. akhona lamandla The power's presence. uNkulunkulu uyaphilisa abagulayo God is healing the sick. akhona lamandla The power's presence. abangasebenzi bafumana Those that imisebenzi are unemployed are receiving work. abalindisiwe kathiwa bazofonelwa You are going to be called soon. kodwa ngithi kusasa ekuseni I said tomorrow morning. kukhona into ezokwenzeka Something shall happen. noba ngabe bebengayibona i-CV yakho Even if they don't see your CV. kodwa ngibona ekuseni But nabefika they see in the morning when they arrive. kumandeya ekuseni On a Monday morning. ngibona bathi bayaphenya As they are searching through bavele bahlangana they ne-CV come yakho across your CV. bazalwane Reverence. abanye bebefaka ama-CV Others have supplied their abanye CVs. bafeza online They went online and ngibona applied. bebefika I emsebenzini see them arrive at work. ngibona bebefika amakhompyutha When they're looking at their computers. nayile notification yakho When they see your email. nayile email yakho With your email on there. bayayibona ivelile They can see it's there. ngibona bayayishaya bayangena kuyo I see that they are entering. bazalwane Reverence. uyabizwa You are being called. uyafonelwa You are being called. uyabizwa You are being called to come. yabazalwane Reverence. njengoba ngikhuluma kanje As I speak like this, angihlali ngoba ngikhuluma I'm not kanje playing. kodwa ngibona amandla ezulu But I see the power of the avula heavens iy'nto zakho opening your things. kudala ulindile You've nomsebenzi been waiting a long time for kudala this call. ulindile nekhono You've been waiting a long time for this kancane call. kancane uyayi-check ifoni As you check your phone, seyihlalise ephaketheni it's always in your pocket. kodwa kungasekudala Not too long from now. soon and very soon Manje matuzana. soon and very soon Soon and very soon. kuzokwenzeka It shall happen. bazalwane Reverence. izinto yikankulunkulu wethu Things of our God. kusasa ekuseni Tomorrow morning. kuzokwenzeka It shall happen. Yes, Lord. kusasa ekuseni Tomorrow morning. kuzokwenzeka It shall happen. kusasa ekuseni Tomorrow morning. kuzokwenzeka It will happen. abanye bazothi bayavuka ekuseni Others, when they wake up in the morning, kunezinto nje kade bezingenzeki there are things they were not able to abanye happen. bazothi bayavuka ekuseni When they wake up in the morning, hayi bo kwenzeke kanjani 1 no 2 how did this happen? abanye bazoyibuza ukuthi hayi bo yimi ngampela nje kuyenzeka ngampela imina lo Is this me? Is it really happening? kube kuwena kwenzekile But truly it soon kuzokwenzeka happen. It shall happen. akuthinta umakhelwane wakho Touch your neighbor. uthi makhe Say neighbor. uyamdawutha yini lo nkulunkulu Uyamngabaza yini? uyamdawutha yini lo Do you nkulunkulu doubt our God? ungamdawuthi uthixo Don't doubt our God. kuzokwenzeka It shall happen. Oh, hallelujah. yebazalwane Brethren, lo nkulunkulu esimkhonzayo the God that we serve beke ngadinga izinto ey'ningi kithi doesn't need a lot from us. kodwa ufuna izwi He just needs the word. uthi le ncwadi yomthetho The book of the law ayingasuki kini mustn't be uthi with us. asidlinze ngayo Meditate on it ubusuku nemini night and day. bazalwane Brethren, masingadlinza ngale ncwadi if we are to meditate with this book, yebazalwane brethren, le ncwadi yodwa this book on its own, bazalwane brethren, leli izwi this likankulunkulu word of God lona nje on lilodwa its own, singaxubanisi nalutho not mixed with anything lona else, nje lilodwa on its own, lingamandla is kankulunkulu powerful. the gospel of Jesus
is the power of God. Ivangeli kaJesu. Bazalwane. kaNkulunkulu, brethren. Lelizwi This word linodwa on its own, singaliphathelanga iphuthelwano, without having excellence singaphathanga izinto zabathakazi. and things of the witches. Bazalwane, Brethren, lelizwi this word singaxubanisanga, not mixed, singabophanga izinto emakhalweni, without binding anything on the waist, singacabanga lutho, without making lona incisions nje on our bodies. lilodwa On its own, lingamandla kaNkulunkulu. powerful. The gospel of Jesus Ivangeli kaJesu is the power of God. lingamandla kaNkulunkulu. Somebody say power. Khona ngathi amandla. Somebody say power. Khona ngathi amandla. Lona nje lilodwa On its own, singaxubanisi. unmixed with anything. Lingamandla kaNkulunkulu. It's the power of God. Kuyavuleka. It's getting open Ngezwi. with the word. Kuyavuleka. It's opening Ngezwi. with the word. Kuyavuleka. It's opening Ngezwi. with the word. Kuyavuleka. It's opening Ngezwi. with the word. Bazalwane, Brethren, asiphethe lutho. don't have anything. Kodwa siphethe izwi. What we have is the word. Bazalwane, Brethren, bangcwele saints, izwi. The word. Bathi abafundi bakaJesu The disciples, bafika indoda ihleli phansi. the man was sleeping, was laid on the floor. Yakhala. He's crying. Hawu Jesu, Jesus, ndodana kaDavida, son of David, hawuke have mercy on me. bazalwane. Brethren, uJesu Jesus uthi mbizeni. called and said, Come, come. Makafika. When he arrives, Uvula amehlo. God says, Open his eyes. Makavula amehlo. When he opens his eyes, Uthi nje wabona. he was able to see. Bazalwane. Brethren, Izwi likaNkulunkulu. the word of God. Izwi The likaNkulunkulu. word of God. uNkulunkulu esimkhonzayo The God that we serve usifundisa into yodwa uJesu. teaches one thing through Jesus. uJesu usifundisa into yodwa Jesus teaches us one thing, ukuthi uyakhuluma that he speaks bese kuyenzeka. and it happens. Kunjalo nakithi. it's the same with us. Masifundise. When we read the word, Siyakhuluma we kuyimpumputhe. speak Kuvuleka amehlo. to the blind and the eyes Siyakhuluma open. kwabagulayo. We speak to the sick Bayawuphilisa. and they shall be healed. Bazalwane. Brethren, Lelizwi. this word, Basishumela when we kahle. preach and prophesy, Basilifunda when we kahle. read it carefully, Kuyazenza imangaliso. Miracles happen. Bathi siliva negolide Silver and gold asinalo. we do not have, Kodwa izwi likaNkulunkulu but what we have is the word of God. sinalo. Bazalwane. Brethren, Izwi this word lilodwa nje on its own linamandla. is powerful. Twele, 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 kubo bonke, oThixo, akekho onjeka lona nje lilodwa. Singaphakama thina sonke sime ngenyawo zethu. When we stand on our feet, brethren, mighty Jesus, Lona nje lilodwa. on its own, Lilodwa. on its own, Bazalwane, brethren, masilifunda kahle. when we read it carefully, Lelizwi this word, tshela umakhelwane tell your neighbor, ukuthi makhe say neighbor, akumbuke emehlweni. Mbuka umakhelwane wakhe emehlweni. look at your neighbor in the Ithi eye, makhe say neighbor, lelizwi this word, masilifunda when we kahle. read it carefully, Lelizwi this word, masilifunda when we kahle. read it carefully, Umoya ongcwele the Holy Spirit, automatically or what, uyayise. arrives. Akothi makhe Say neighbor, unayo umoya
Do you have the Spirit? makhe Neighbor, unayo umoya. do you have the Spirit? Akuthi makhe Say neighbor, unayo umoya do ongcwele. you have the Holy Spirit? Ngoba siyamdinga For umoya. we need the Spirit. Siyawudinga umoya We kaNkulunkulu. need the Spirit of God. Siyawudinga umoya. Phakamisa izandla zakho. Lift up your hands. Thank you Jesus. Siyawudinga umoya. We need the Spirit. Siyawudinga umoya. We need the Spirit. We need the Spirit. Vala amehlo akho kanjalo nje. Close your eyes. when Phakamisa you izandla stand. zakho phezulu bese uvala wakho amehlo. Thank you Jesus. Angangidlula umoya kaNkulunkulu. Funa sisho njalo ukuthi mangangidlula umoya kaNkulunkulu. Sesiyathandaza. Open your mouth. Vula umlomo Uthi wakho. mangangidlula umoya ongcwele. Na umoya kaNkulunkulu. Na umoya kaNkulunkulu. Na lo moya, na umoya kaNkulunkulu. Na umoya kaNkulunkulu. Thank you Jesus. Ushania brakose. Na lo moya kaNkulunkulu. Abanye bezwini lezawo ngathi ziyashwaqa. Moya kaNkulunkulu uvumela ukuthinte. Abanye bezizandla zabo. Kungathi kunomoya ovunguzayo. Kungathi kunomoya odlulayo. Nawo amandla kaNkulunkulu. Vumela kuthinte, vumela kuthinte. Vumela kuthinte, vumela kuthinte. Abanye bezwa ngathi isisu siyashintsha. Abanye bezwa ngathi kunamakhumbama aseswini. Abanye bezwa ngathi kunama waves ashaya eswini. Umoya kaNkulunkulu uvumela ukuthinte. Nawo amandla kaNkulunkulu. Masingasali Jehova. Vala amehlo akho kanjalo uphakamisa izandla. Nawo umoya ingcwele phezu kwakho. Nawo amandla kaNkulunkulu phezu kwethu asefikile. Nangu sekhona mvumela kuthinte. Vumela kuthinte, vumela kuthinte. Vumela kuthinte, vumela kuthinte. Vumela kuthinte, vumela kuthinte. Omunye uzangathi ngamuva la amkhona. Omunye uzangathi ngasuka nala amkhona. Abanye bezwe inyawo zawo. Abanye bezwe inyawo ngathi kuyashisa. Nawo amandla kamoya longcwele. Usaniya bakose. Hey la mama Hosea kula bahasia. Uelemande kula bahasia. Uala tota palakasia. Reketebe sete. Rikapato satababa yende kuse. Rikamande zila pakosea. Ila mababa bose ketetetetete. Rikapapa bose. Ribaba bose satababa bose. Rikapapa Rika sata. Rika sata. Na wana amandla kaNkulunkulu. Vumela kuthinte umoya ongcwele. Vumela kuthinte umoya ongcwele. Rika sata. Rika sata. Reketete. Rika sata. Rika sete. Rika momosike. Rika sata. Na wana amandla kaNkulunkulu. Nawana amandla, nawana amandla. Nawana amandla, basalwane nawana amandla. Basalwane nawana amandla kamoya ongcwele. Avumela kuthinte nawana amandla. Nawa amandla ezwi. Nawa amandla kamoya ongcwele. Urapa satabaya. Urepezekete. Rikapadosekete. Riketele bebe sete. Rikatosete bebe. Rika papa bosete. Rika papa saya. Rika toto. Rika papa sata. Rika papa sata.
Ripa Papa Sata. Now amandla. Now amandla. Now amandla. Usataba. Usaniya Bakose. Ngangidlula umoya ingcwele. Ngangidlula umoya ingcwele. Ngangidlula umoya ingcwele, ngangidlula umoya ingcwele. Ngithashe nami, ngithashe nami. Ngithashe nami, ngiyathashe nami. Ngiyafuna ukuzifeeling ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngiyafuna ukuzithasha umoya ingcwele. Ngiyafuna ukuzithasha kamoya lo ingcwele. Ngithinta moya ongcwele. Thinta moya weqiniso. Moya kaBaba, moya wokuthula. Moya weqiniso, moya ovunguzayo. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Spirit of God. Thank you King of Glory. Thank you Jehovah El Shaddai. Jehovah Baal Peres. Jehovah Shalom. Thank you, Jesus. We may clap hands for our God. Give God all the glory. Clap hands for our God, brother. Clap Shaya hands for God, brother. Clap hands for God. Shayela uNkulunkulu okulwelayo. Shayela uNkulunkulu olizimpi zakho. Shayela uNkulunkulu ozokuvulela iminyango. Clap hands for the one who fights for you. Shayela uNkulunkulu ozovula iminyango. For the God who will open your doors. Shayela uNkulunkulu ozovula iminyango. Clap hands for the God that will open your doors. Shayela uNkulunkulu olungisa into zakho. Clap hands for the God who is fixing your Shayela things. uNkulunkulu okuzosa kusasa Clap ekuseni. hands for the God of tomorrow morning. Into zakho Your aseyivulile. things shall be opened by Shayela God. uJesu izandla. Clap hands for Jesus. Shayela uJesu Clap izandla. hands for Jesus. Shayela inkosi yamakhosi Clap izandla. hands for the King of all kings. Celebrate. Singahlala phansi egameni lika We Jesu. may be seated in the name of our Lord Jesus. Thank you Jesus. Kwenzekile, It has happened. kwenzekile, It has happened. kwenzekile. It is done. Abanye badlula ezintweni ezimbi, Others are passing through difficult situations. kodwa uNkulunkulu But God kukhona into ayenza right is now. doing something njengamanje. Ngoba ngikhuluma kanje, As I speak like this, brethren, abanye ngakusasa ekuseni tomorrow morning kukhona izinto ezizokwenzeka. there are things that shall happen. Kukhona izibopho eziqashukayo. There are knots that are being Kuneminyango broken. evulekayo. There's a door that's opening up. Kusasa ekuseni Tomorrow morning sesiyamnikelweni. we are going to the service of offering.
Senzile uNkulunkulu. God has done it. Senzile uNkulunkulu. God has done it. Mighty Jesus. Shaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Round of applause for our God, brethren. Shaya uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Clap hands for God, brethren. We are going to offer now. Amen. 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 Akuthinde nje useduze kwakho Touch your neighbor. umbuke emehlweni Look them in the eye. uthi makhe Say, neighbor, sesiyemnikelweni. we are going to offer now. Amen. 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 Nabazana ngibazi bahlekani. I don't know what brethren are laughing at. Ngithi baza sesiyemnikelweni. Brethren, we are going to offer now. Amen. Amen. Noma ngisho ukuthi nizonikela bazalwana bazo. Amen. Amen. Sesiyemnikelweni. We are going to offer now. Ngakade obasiza abasiza masiqoqa umnikelo. May the finance team please assist us. Amen. Amen. Singakanike nje bazana kanje nje. Before we offer, brethren, Ngicela ke sizoba nguNkulunkulu. may we please come and thank God Ngingakawubizi bazana without umnikelo. calling offering. Ngicela uthathe at least noma u50 wakho, 10 rand. Your 50 rand, your 10 rand. Asikakabizi umnikelo. We haven't called the offering Sizoba yet. nguthi uNkulunkulu We're wenzile. just here to